Ngikubingelele mlaleli ngiphinde ngikwamukele ku-channel yethu ezinohlonze Trending News. Namhlanje-ke siphethe udaba likasisi ocela usizo ngokuthi wathola ukuthi ufakwe iy'nyoka ezimdlayo ngaphakathi kuyena. Okubuhlungu kakhulu ukuthi lokhu sekutheleleke ngisho nakwiy'ngane zakhe. Uthi yonke lento yaqala ngokuthi ephuphe edla ngakusasa wezwa kunento emile emqaleni. Uthi sebahambile odokotela kodwa bazange baze bemsize ngalutho. Kunalokho bamtshela ukuthi une-lung cancer. Uthi uthe sehamba abantu ababonayo kwaba khona omtshela ukuthi wangenwa yidliso lenyoka. Okubuhlungu kakhulu-ke ukuthi le nyoka sezakhelene ngaphakathi sezize zathola ngisho abantwana. Bengicela-ke mlaleli uthokozele lansi video, ungakhohlwa ukulike, ukushare nokukhomenta-ke mangabe unalo nosizo olungasiza usisi. Ngosisi uthi ena uney'nyoka ezimhambayo ngaphakathi, ngizodlala ama-VN akhe. Sisi, inkinga yami yaqala ngo-2020. Naphupha nje ngidla kwathi ngakusasa ngezwa nje kunento emile la emqaleni. Ithe isuka lento yaba imuva, then ngase ngaqala-ke ngahamba ibhedlela odokotela ngahamba. Kungatholakali ukuthi nginani, bethi nje anginalutho. Kuthe nje emveni kwesikhathi-ke sengiphinde lapho sengihamba kubona odokotela, then bengitsheleke ukuthi hayi unama-lungs infection, ayademejeka ama-lungs akho. Kodwa babona ukuthi yini le engidemejayo. Ngihambe-ke abantu besiZulu-ke, ngibahambile sisebantu besiZulu kakhulu. Ngaze ngathola omunye umama-ke sengina-5 years ngigula impela ngoba sengigulile. Angitsheleke lo mama athi naye wangenwa idliso lenyoka. Lento ekuphethe inyoka inamathele esifubeni sakho yakhele and isindala. Isize yazala, isizele futhi kaningi. Ngoba nasesiswini ziyahamba ziyakhala ngaphakathi. Mangiyochecka futhi kodokotela bethola ukuthi lento isinye sami naso futhi siyademejeka. Ngoba nje angisakwazi ngisho ukubamba umchamo usumane uyiphumele nje. Ngiyabahamba abantu besiZulu sisi sengikhathele besho ukuthi hayi sizokusiza ngikhiphe 3500 sekwazeke nje kwawela ngisho ey'nganeni. Iy'ngane ziyagula, imina ngiyagula. Lento le zigcwele umzimba wonke. Makuphuma futhi kuphuma kuyinyoka ezinkulu ngoba sezinkulu zakhele kumina. Ngisho ekhanda ziyangidla ngizizwa zingqubula ekhanda, ngisho emadlebeni kwakhele nje umzimba wami wonke. Ngingasho nje ukuthi ubolile ngoba zingidla ngisho emabeleni sisi, nasey'nganeni kunjalo. Lapho angisenamali, angisenalutho. Inkinga futhi enkulu manje sengibhekene nayo zithi ngoba zingidla kakhulu ebusuku mangilele. Ngithi mangabe zingidla ngimaneke manje ngiphuma igazi ngomlomo nangamakhala. Futhi-ke senginanephunga elingabekezeleki ngale ndlela le. Liphuma ngomlomo leli phunga. Ngoba ngisho nento ephuma kwi-private part yami iyanuka. Hayi indaba yokudlala. Ngibolile sisi lapho angazi ukuthi ngizosizakala kanjani. Lapho angisenamali, angisenalutho. Nasetohweni ngihola u-2500 ngoba nje ngiyi-domestic worker. Manje sekumane nje kwanzima ngale ndlela. Nabantu abakhipha lento bahlala kude kunami. Mangibala nje mangihamba ney'ngane fanele ngibe no-1500 ukuya nokubuya. Then emva kalokho ngiphinde futhi kube ilabo 500 engimele ngibakhiphe. Ngoba bathi bakhipha kanye ngosuku kube 500 umuntu eyedwa. Angisakhona, angisakwazi, ngigcwele kwamashonisa sisi. Impilo yami nje imesi ukuthi kuyogcina kwenzakaleni angazi. Usize bengilifisa kakhulu. Noma mhlampe makukhona mhlampe kungenzeka ukuthi kube khona umelaphi wendabuko. Mhlampe ongayibona inkinga yami, mhlampe oyaziyo into engiphethe ngoba kwathiwa izizwe. Mhlampe engakwazi nje ukuthi nje angisize ngoba ngisidakile, impilo imile. Kwesinye isikhathi ngithathe iy'ngane ngihambe ngiyodlala emizini yabantu for 2 weeks. Kwesinye isikhathi ngihlale inyanga bethi bazongisiza ngikhiphe leyo mali. Ngijike nje ngiyibuyele nje ngiyinjalo ney'ngane. Ngoba lo muntu engimtholile othi uyangilapha kwayena ngimthola nje manje. Lapha angisenamali sisi, lapha angisenalutho. Nomndeni ade ungisiza, then manje nje awusangisizi. Ngibona ngathi sukhathele nje naye mina. Kunzima sisi, impilo engiyiphilayo inzima kakhulu. Ngoba angiyazi ukuthi iyophelelaphi le mpilo engiyiphilayo. Lapho ngiyabola ngaphakathi, iy'ngane ziyabola ngaphakathi. Kungaphekwa amandla njengoba sengize ngihamba nje ngizama kuma-social media. Ingoba ngiyabona ukuthi ngizogcina ngifile, ney'ngane zami futhi zigcine y'file, akekho ongayisiza. Ngiyacela ukuthi nje ungitredisele mhlampe khona uyoba lenhliziyo akwazi ukungikhipha kulolu sizo engibhekene nalo. Ngiyabonga. Umntwana enginaye owokuqala una-18, then mase kuba owesibili. Yena-ke lo wesibili
una-8 manje, ukusho ukuthi yamngena yena ena-3 years njengoba eno-8 manje. So nje kunzima sisi, ngoba nalo osenyuvesi ona-18 funda kabuhlungu sisi. Uma ngabe imphethe lento kufanele ngihambe ngiboleke imali, thola ukuthi uzosho ukuthi ma ngiyagula, thola ukuthi uzofika ngihambe ngiboleke imali, ngoba lento iyamdemeja ngaphakathi. Uma bemchaza kuphuma into ehlaza atshwe sisu. Nalo mncane kuyabheda, ngoba isingenele ngisho amathambo nje ayaqhuma. Kunzima sisi ekubeni ngiphinde ngibe ngedwa, ngoba kube khona uma ngabe useyabonile ukuthi kumele ngenze njani manje. Ngingedwa nje kule nkinga engibhekene nayo, kungaphekwa amandla. Akuphile-ke ngiyabona ngizogcina ngishiye iy'ngane zami, nazo zizosiza ubani, ngoba angisakwazi ngisho ngawuthola lo 2,500, angisakwazi sisi ngisho ukuthenga la endlini. Fanele ngihlale ngigijima, ngifuna iy'nyanga nazo zingangisizi nalutho. Ngiyacela sisi mangase ungixhumanise nobaba uMsweli, bekungangcono khona okungenzeka. Akuphileke impilo yami imile, ngize ngicabange nokuyibulala, ngibuye ngicabange ingane zami zoyishiya noma, ngoba naye manje sekule nkinga nazo. Kungaphekwa amandla sisi. Ngiyabonga sisi ngokuthi ungilake, uNkulunkulu akusisi. Ngiyanicela-ke guys, ningalenzi iphutha. Ngicela ukuthi noma wazi ukuthi ngeke uzube nalo usizo lokuthi usize usisi, ungakhomenta noma ngabe yini ukuze izokwazi ukuthi ividiyo ifikelele kubantu laba kumele ukuthi bemsize. Ngicela nisho la kuma-comments ukuthi mhlawumbe usisi angasizakala kanjani, uma kukhona la wazi khona, noma kukhona umuntu omaziyo, noma abantu ababalulekile abakwazi ukuthi besize abantu. Ngicela ukuthi nibatheke la kule video lena, nibatheke ezokwazi ukuthi usisi athole usizo lolu okumele ukuthi alithole. Ubuka njengomuntu osehluphekile kakhulu, and le nto isithatha isikhathi eside enayo. Ngiyanicela guys, ngiyanazi ukuthi angeke nize nihluleke, nihlezi nibasiza abantu, nihlezi mangibika kunina sengibekile udaba, nina nikwazi ukuthi nilule isandla nisize la ningakhona ukuthi nisize khona. Thank you.